baba yethu bayenze dwala lethu bayenze wena uphila ngonaphakade thatha ilungelo nasemini ngoJesu Kristu Nkosi yethu amen. Singahlala phansi bathandekayo, ngicela ukuthatha leli thuba ngibingelele abefundisi bonke abakhona namhlanje egameni lenkosi uJesu behamba nomama bakwabo. Abafundisi ke abavamile ukuthi amen, ngicela nibavumele bazalwane nethi amen, ngoba bavama ukumcela kwabanye sebaza bangajwayela ukumusha. Kufana nokuthi umfundisi nje asho ukuthi usindisiwe ubana kaNkulunkulu. Sekuthatheka nje ngathi umuntu wayomfundisi vele usindisiwe ubana kaNkulunkulu. Praise the Lord. Kakhulu nje Nkosi ngithatha ukubingelela wale honor and a privilege ukuma nje la namhlanje phambi kwenu. Ngiyazi ukuthi ningakhuluma okungcono kabi kunengizokubeka la namhlanje, kodwa inhlonipho yenu kuzovungaza nokusingatha lo mcimbi wenceke kaNkulunkulu baba nomama Mabutshane. Siyakuthokozela kakhulu lokho, kuyasithobisa. Cela sibashayele izandla bonke abafundisi abathandekayo. Uma nje umaganiyo le ubojwayela ukuyishaya izandla mayishayela abafundisi ngoba akwaziwa mhlambe nawe uyogcina ugane yena, uyophatheka kabi indvodza yakhe ingashayelwa tandla. Praise the Lord. Bese ke ngibingelela ibandla abazalwane, obaba, omama, intombi, noma bengavumi bonke la bengibabingelelayo, kodwa mina ngibabingelele egameni lenkosi. Ngicela ubheke umuntu oseduzane kwakho umbuzo ukuthi uyapi na usuka la, ngoba indlela ogqoke ngayo iyangitshela nje ukuthi khona la usaya khona. Awukakapheleli la uyadlula, ngeke umuntu ayimisele kangaka ezendaweni eyi-1 khona la usaya khona. Praise the Lord. Angazi cindi mfundisi ukuthi ngabe ngenza iphutha yini uma ngicela ukuthi umama Mabutshane nobaba Mabutshane babathathele izitulo kibahlale la eduzane nami. Athi uzobonakala kahle phela. Amen. Thina ke sakhula umshado ucula ingoma yomshado, manje naniyakholwa aneyicula ingoma zomshado. Inkosi ayisibusisi. Thina sacula sikhula ingoma zani bathandekayo zomshado. Ezithubano bengashadi mncane kangaka bo ninjani bathandekayo? Aneyicula ingoma zomshado, icula down the valley, up the mountain. Praise the Lord. Bathandekayo, ngaphandle kokuchitha isikhathi ngenxa yokuthi program nginayo, ngiyibonile basebaningi abazokhuluma emva kwami, ngicela ukwenza lokho kubili nje bese ngishilo kubaba Mabutshane nomama ukudlulisa ukuxolisa okukhulu ukababa wethu uBagumbi ebekufuna ngabe kukhona yena la namhlanje kukhona okumbambe kabi
ngasesitanela okumphoqa ukuba angaphumeleli ukuba khona la. Wayesethuma mina-ke ukuthi ngizomela la. Ngambuza ke nami makami ukuthi baba, ngoba phela uthi le la ngiyakhona qedwe 40 years, cabanga ukuthi ngizawulunga nani? Nokuyongena nje ey'cathulweni zakho. Wayeseyanginqoba-ke ubaba, wayesechathwa la, ungahluleka na ungayolingisela mina, kodwa nangabe uyokwenza lokho kwakho uzawuphumelela. Praise the Lord. Bengicela-ke nami bathandekayo ukuthi vele ningabuki yena niyibukele mina, ngoba nami ngizozenzela ukukabani bathandekayo, ngoba wonke umuntu uphethisiwe. Kuyokuthi uphathiswe ini manje into ebambezela abantu balingisela abanye, bangabambi lokhu abakuphathisiwe. Kanti wonke umfundisi unogwayi bathandekayo, mayefika endaweni ufuna achithe ugwayi wakhe uthimlisa abantu. Praise the Lord. Manje-ke mfundisi, angicabangi ukuthi impela kukhona engizokusho kini nomama okuyizeluleko njengoba senina 40 years. Hawu, into nje engingayisho kini ukunibongela ukuthi uNkulunkulu ahambe nani kuze kube la, ngoba hayi khona akulula usizwa uNkulunkulu. Praise the Lord. So siyanihalatisela, siyanibongela. Ithi ingoma yamakholwa ayibalwa iminyaka, ubusuku abukho. Kodwa-ke isuke ingasho ukuthi singayibali iminyaka enjengale eniyibalayo. Isuke isho ukuthi ayibalwe iminyaka la siyakhona. Ngeke iminyaka yenze njani bathandekayo balwe. Inkosi ayisibusise. Kodwa-ke ngizocela emizuzwini nje emibalwa ukubeka okubili mhlambe ngingakashumayeli maqondana nomshado, ngoba njengoba sisemshadweni namhlanje kunabashadile asebelala emakamelweni angafani, kunabashadile asebehleli ngenxa yabantwana nangenxa yokuthi sebezwile ukuthi lo muntu nakashona kuzawuphuma malini kasanilabo. Manje umuntu ubuka ukuthi Nkosi yami angingalahlekelwa ile 2 million, angibekezele vele umuntu uyayigulela so uyahamba, angilindalinde nje kancane nje ukuze nakahamba ngiyoshintsha le sheke. Praise the Lord. Kusuke kungasesiyo umshado webazalwane uma abantu sebebekezelene. Kusuke kuwumshado uma abantu besahleli ngoba bethandana futhi bengakhohliwe ukuthi lokho abeze kukho kuubizo. Praise the Lord. So ke siyabonga mfundisi, as a leader of the church and as the father to the sons abaholayo ukuba nibe isibonelo kahle kangaka. Sithi uNkulunkulu kanigcine omunye futhi 40 years. Inkosi ayisibusise. Praise the Lord. Ngicela ke ngiyazi ukuthi ibandla nebandla linomuntu wakhona ofundayo, nalapha ke ngiyazi ukuthi ukhona wala ofunda iBhayibheli. Angizile ke ukuzodiliza abantu ezithulweni zabo. Ngizocela yena lo ohlala efunda nangingekho afunde noma sengikhona. Genesis chapter 2 verse number 18 bese engifundela ke Ephesians chapter 5 verse 22. Ngizokhuluma nje kancane bathandekayo bese sesingena kulolu daba olubalulekile. Tshela umakhadi umshado lo manje. Ukhona ongasikhonza ngeBhayibheli lesizulu. Genesis chapter 2 verse number 18. Noma lo vama ukufunda namhlanje akaniphathanga iBhayibheli. Noma ubani nje bathandeka ngicela sifundele ngeBhayibheli lesizulu. Ngicela silalele. uJehova uNkulunkulu wathi akukuhle ukuba umuntu ahlale yedwa, ngisamenzela
Thank you, Baba. Ngicela ubaba ukungamhluphi asale sengifundela no-Efesu 5 verse 22. Ubona ngabo nje uma bayaswaca baba nawuqala ukuthi abafazi. Manje sokwenza njani ngoba kusho iBhayibheli? Funda baba. Siyaxolisa. Yebo. Yebo baba. Ngokuba indoda iyinhloko yomfazi njengokuba noKristu eyinhloko yebandla yena ungumsindisi womzimba. Kepha njengokuba ibandla lithobela uKristu kanjalo nabafazi mabathobele amadoda ezintweni zonke. Verse number 25. Madoda, thandani omyeni njengalokhu noKristu ulithandile ibandla wazinikela ngenxa yakhe. Ngicela sikhuleke. Izwi lakho baba liphilile, alifani nayo yonke enye incwadi esike siyifunde ngoba liphefumulelwe nguwe. Ligcobeke nasemini nje ukhulume ngalo ukusuthisa umphefumulo wethu nokusilapha ngoJesu Kristu inkosi yethu. Amen. La esifunda khona bathandekayo amavesi amabili engiyayeke ngithi ayisakhiwo somshado. Uma ivesi livula lapha kuGenesis chapter 1 verse 1 lithi eqaleni uNkulunkulu wadala izulu nomhlaba, umhlaba wawuyize uwuthi wawungenalutho kodwa umoya kaNkulunkulu wawuhamba. Praise the Lord. Ngicela simusho amen webazalwane. Bese lithi iBhayibheli uNkulunkulu wathi makube khona ukukhanya, uNkulunkulu wathi makube nalokho, lithi iBhayibheli wathi uNkulunkulu kuhle. Wathi uNkulunkulu kuhle, wathi uNkulunkulu kuhle, wathi uNkulunkulu kuhle. Bese ke leli verse ke yilo lokuqala la uNkulunkulu eqala ethi khona akukuhle. Then God said it is not good. Otherwise yonke into uNkulunkulu ayidalile wayethi yinhle. Mayisefika la usethi uNkulunkulu kunjani manje akukuhle. Uthi ke akukuhle ukuba indoda ihlale yodwa noma ibe yodwa. It is not good for a man to be alone. Akathi it is not good for a man to be lonely. It is not good for a man to be alone. Ngamanye amagama zinsizwa zami eshaya iginqi, umuntu eganwa akaganwa ngoba lonely, uganwa ngoba alone. Ngoba abantu ababili abalonely nabeshada ngeke benzane happy. Ngoba umuntu olonely ugreedy. Ucabangela injabulo yakhe more than injabulo yalomuntu ahlezi naye. Ngoba uzibona esesidingweni kakhulu kunalo ahlezi naye. Na uNkulunkulu akathi unomzwangedwa, uthi uyedwa. Now ngifuna ukuhlangabezana nesidingo sokuba yedwa, hayi nesidingo sokuba nomzwangedwa, ngoba wayengahlezi yedwa. In fact wayehlezi nezilwane, ehlezi nezihlahla, kodwa ebuntwini wayehlezi yedwa. Then God said lento yalomlisa ayinhle ukuba ahlale yedwa. Ngamanye amagama noma ngabe ayenazo zonke ezinye izinto ayenazo ensimini, kodwa uNkulunkulu membheka umbheka ngathi uyedwa, ngoba umuntu akadaleli ukuhlalisana nezilwane, nama-DVD, nama-TV, nama-sofa, nama-flat, nezimoto, nama-Brentwood, nezicathulo, John Drake, no-Alpha, no-Omega, no-Crooked and Jones. Noma engaba nama-John Drake uthi uNkulunkulu akukuhle. Noma engaba nama-DVD, nama-flat TV uthi uNkulunkulu akukuhle. Manje abantu abafuna ukugana, bafuna uacquire izinto bese bethi angedwa mina nginama-DVD yami nama-flat yami ne-Audi yami. Uthi uNkulunkulu kule Audi akukuhle. Uthi njani bathandekayo? Akukuhle ukuba indoda ihlale yodwa. Bakumabutshane nina nibadala nike nishumayele emayini. Niyawazi amadoda asemayini acabanga kanjani? Abazalwane laba basemayini mabeshumayela uzwa nentshumayelo yabo ukuthi abodata bahlala bodwa. Insindiso yabo ihamba nje ezingeni layo lodwa.
ngoba bahlala bodwa. Noma ngabe bekhuluma ngamakhosikazi bawashaya bengathi abanawo, bashaya bayabulala ngoba bahlala bodwa. Usethi uNkulunkulu, I'm gonna come up with a solution for the crisis engiyibonayo. Mina uNkulunkulu ngizomenzela lo mlisa umsizi. Ngicela sithi umsizi. Akathi ngizomenzela inkosikazi. uNkulunkulu wayengena idea ye-wife, wayene-idea ye-helper. Into eyenza imishado yanamhlanje inyakaze kangaka ukuthi abantu abashadeli ukuba ngabasisi, bashadeli ukuba omisisi. Manje ubumisisi buyaqala ngoba ubumisisi bufuna i-status. Uma ngabe ungabalandeleli obabumabutshana ubabuza ukuthi kwakunjani mabeqala, kwakungekho lutho. Kodwa bakhula baze baba nezinto abanazo namhlanje. Eyethi imishado abakwazi abantu ukungena la kungenalutho khona ngoba abazelanga ukuzosiza bazothatha. Amen. Abakwazi ukubekezela umuntu ongenamholo, abakwazi ukubekezela umuntu ongenamoto, abakwazi ukubekezela umuntu ongenamali ngoba abazange ukuzosiza bazothatha. Amen. Bazothatha. Niseshweni nayinsizwe ezogana. Ngoba osista banamhlanje mabeqeda ukushayelwa zinsizwa, bakuyashayelwa before kushada. Nabasindisiwe bayashayela bo. Hayibo kuyashayelwa bo. Amen. Mabeqeda ukushayela ithi intombi ngisayokhuleka. Ngizokwenzani? Ungaze uyikhohlise wena ucabanga ukuthi umuntu uyokhuleka. Usayobuza abangani bakhe. Ukuthi nimbona kanjani? Bathi abangani dama. Kodwa ukuyibona izicathulo zalo muntu othi ufuna ukushaya. Kodwa ukuyibona izicathulo zakhe. Usebenzaphi? Bathi usebenze Pick n Pay. Oh, dama. Imoto niyoyithenga nini lo muntu eyicasualty ePick n Pay? Amen. Alahlekela umuntu ipartner yakhe ngoba ingaqualify ngokwestandard sabangani bakhe. Ninami ngempela. Uthi uNkulunkulu ngizokwenza njani bathandekayo? Ngizomenzela. Hayi manje umuntu oshada naye ufuna wenzelwe. Ufuna wenzeni bathandekayo? Ungakhethela ngisho nayi church board. Ungakhethela ngisho nayi labo mama abaprofethayo. Yeah. Ngoba umuntu wakhethela abantu abaprofethayo angeke uhlale naye nabaprofethi. Abaprofethi bayobe behambile usele wedwa nememe. Funa wenzele show ukuthi umuntu ohleli naye yilo wenzelwe yena. Ngoba uNkulunkulu nakawenzela akabheki isikhwama sakhe, ubheka wena. Bese kwenzela umuntu ozokwazi ukukhona. Akwenzela umuntu ozokwazi ukubekezelela, ozokwazi ukuthanda unje nekhanda lakhe lishisayo, akuthande nenkani yakho, akuthande nolaka lwakho. Praise the Lord. Little singisi iBhayibheli, I'm gonna make him a suitable help. Suitable, yalizwe lo gama, suitable. Shuthi umuntu ozomfanela. Umuntu abazothi abantu babembheka bathi kodwa wayebonile. Kodwa yena lo wahleli naye athi uyangifanela. Ngoba uthi uShakespeare nakabhala uthi beauty is in the eye of a beholder. Ukade ungahlali nomuntu omuhle kubantu ongemuhle kuwe. Ukade ungahlali nomuntu othandekayo kubantu ongathandeki kuwe. Ngoba 40 years uyofika unjani? Ubekezele. Uyofika unjani 40 years ubekezele? Ithi amplified, I'm gonna make him a complementary helper. Nizwe kahle intombi ukuze nihlehle manje. I'm gonna make him a complementary helper. Ngizomenzela umuntu ozomsusa endaweni ambeke endaweni.
ngizomenzela umuntu ozothi mayehleli naye 6 months kubonakala ukuthi khona izandla ezimphethe. Angizange ngizomenzela umuntu ozothi angashada naye bathi abantu wayevuthe engakashada wanede washada wabonakala ukuthi uyehle emoyeni ngoba uhleli nezeze liyamncinza. Washada noqobo uyabanda manje ubanda ngisho ethandaza. Umthandazo wakhe wande ngo in the mighty name of Jesus. Nongakhipha in the mighty name of Jesus akukho lutho. Ngokuthekala nje bethi baba in the mighty name of Jesus. Sesifikile in the mighty name of Jesus. Kule nkonzo in the mighty name of Jesus. Nongakhipha in the mighty name of Jesus akukho next. Amen. Ngizomenzela umsizo onjani bathandekayo onjengayo. Ngamanye amagama umuntu wesifazane mayeshada into ekufuna bese engqondweni yakhe akusiyo iring, akusikho ukugqoka simeshe. Into esengqondweni yakhe ukuthi la ngizosiza. Uma ngabe lo muntu ngimtholela mina ngizomsiza ngoba uNkulunkulu abantu besifazane ubanikeza amandla influence. Kangangokuthi emzini wami abantu engithanda ukuthi babe khona uma ngabe unkosikazi wami engathanda ukuthi babe khona noma ngingathanda kangakanani ukuthi babe khona ngeke balibeke unyaka. Ngiyobezwa sebethi ngicela sihlangane ewimbi. Ngithi mina wozani kamba no sengilavele ngasewimbi wozewimbi ngoba akashongo ukuthi abafunda akababhayelanga ncwadi ukuthi akabafuni kodwa bayayizwela nabo ukuthi la abafuneke banikeze ijuice bayizwe ukuthi nale juice esinikwa yona asifunwa. Abantu engingabafuni ukuthi babe kwami noma ngathiwa ngibafuni kangakanani unkosikazi wami ebafuna ngiyoze ngibajwayele abavele la bazoza la as long as befunwa. Amen. Jesifazane unikezwa amandla influence. There is why mawuhleli nendoda engelutho uyathanda ngoba unamandla okuyenza ukuthi ibe something. Noma ngayithiwa uhleli nendoda something uma ngabe ufuna ukuyenza ibe nothing unamandla okuyidestroy. Amen. Jesifazane unikeza amandla influence. Kuthiwa omunye umama babutshana wayamba nomyeni wakhe oyimeya edrobheni. Behamba bese bethola lapha amakamu kunomuntu okhanda amapayipi asedrobheni plumber. Uyini lo baba hamba naye? Lo ahamba nayo yini? Lo uyini? Hayi bambingelele futhi nje nalo baba mbona. Bese mase besekudeni nyana sethi lo mama kulo baba we baba uyibonele ya plumber. Uthi usho lo kade lokho ekuqhela lapha nefasa amapayipi awungibone kahle ngize sambingelele. Athi yazi ukuthi lesikhathi lesi ungakafiki. Ngithandana naye. Athi ngashada naye jiphela. Hayi bese ejabula lo baba bese eqhosha bese usho ukuthi nje ngabe ushade neplumber. Bese lo mama uba mina neplumber. Joy. Angeke ngishade neplumber mina. Usho kanjani ukuthi wabe ushade neplumber wabe uthi uyiplumber? Athi hayi ukube lo yawashada nami ngabe uyimeya. Ngiyakutshela ukuthi ngabe naye uyimeya ngoba nawe nguthola nguyimeya uyimeya kumshadweni. Ngoba nginamandla okuzisela into yami la ngiyithanda. Bathi hayi ngaba ngasiplumber ngabe uyimeya naye njengoba nawe uyimeya nje. Ngamina umuntu wamameya. Imeya ngidinga uyithola imeya ngiyayikhanda ukuthi ibe imeya. Ngoba ngizosiza eme complimentary. Why? Uthi mayebhala omunye uthi inkosikazi ehlakaniphile iyawakha umuzi wayo ngezandla zayo ngoba indaba yokwakhiwa komuzi akuyona yendoda, indaba yokwakhiwa komuzi eyenkosikazi. That is why noma ungathanda kangakanani ukuthi kwakho kube green uyothola kuyelo futhi uzotwayela. Lala bosofa abakwakho nje abakhethwanga nguwe, bakhethwa umnikazi womuzi. Nalo mbhedo lala kuwo wabhadalwa nguwe kodwa ukhethwanga nguwe, wakhethwa umnikazi womuntu. Ina nale impahla oyigqoke namhlanje bathi ayinela uyikhetha. Bathelile bathi namhlanje ufuna ugqoke lezi. Ngoba uhleli
nomuntu owumsisi oshoyo ukuthi ngeke uhambe nami nje uzohamba nami gqoka lezi ngoba angifuni ukuyophoxeka lapha phambi kwabantu hamba nami ungangifanele. So a complementary helper. I believe ukuthi leli bandla eselisabalele kangaka belingeke lisabalale cindi ukube lo mama bekangasiyona i-complementary helper. Ngoba nasemabandleni u-98% wabantu abahamba emabandleni abahanjiswa ubaba. Bahanjiswa umama. Kunzima kabi ukuthola umuntu adwane ngibona nje ngalimala ngalinyazwa umfundisi. Hayi, it's very very scarce. Abaningi abantu abaphuma ebandleni bakhishwa omama abangahlakaniphile. Athi ubaba evula umnyango ukufaka abantu enkosini, umama ebevula umnyango ukuthi asincenge umuntu la. Umuntu ofuna ukuhamba kahambe sakutaka sobabili nomyeni wami lelise. Ukhuluma kamnandi umama ngoba inyanga ayikapheli. Ukhuluma ngoba inyanga injani badalekayo? Ayikapheli ngoba abantu nabehamba bahamba kodwa bahamba ney'shumi zabo. Abantu nabephuma eminyanga abaphumi kodwa baphuma ney'shumi zabo. Awukwazi ukukhuluma kalula nje ukuthi abantu abaphumayo abaphume ngoba njengoba bephuma nje uzoyifaka iney'shumi abaphuma nazo. Ngoba umuntu akahambi yedwa, umuntu uma ehamba uhamba nemvilophi yakhe. Uya nayo la eyakhona. Umuntu uma ehamba uhamba nemoto yakhe, ziyancipha iy'moto ey'ngaphandle. Awukwazi ukumxosha kalula ngoba akalandwanga kalula. Vele mhlawumbe ungamxosha ngoba wawulele wena lesikhathi kumithende. Amen. Mhlawumbe wawulele usekhaya ungazi nokuthi kwenza kanti lesikhathi kubanda kushunyelwa kugqokwa amajazi kushunyelwa kulandwa abantu ngoba umphefumulo thina abafundisi asifuni ngawo kangaka nje ngoba asiwutholanga kalula. Sawulanda kanzima. Amen. Kuyabiza ukulanda umphefumulo. Ngiyabona na udobe ebhakedeni mara ukulanda umphefumulo. Amen. Kuyabiza ukulanda umphefumulo baphumalo. Ngiyabona mhlambe na urecruit abantu edrobheni lokuthi sis Nkosi yami lemoto yakhe izoma nje izoma lapha ebandleni lakithi ke izoma nje uzivakashe. Umeme umuntu umazi ukuthi ukhonza ummemele esontweni lakhe ukuthi azovakasha. Lesikhathi evakashela wena selebani esontweni lakhe. Nazi izoni ziyehla ziyenyuka uyimeme ukuthi izovakasha. Ayina Jesu mina abantu abanoJesu bazovakashela wena. Salebani le. Ubani efuna salele esontweni lakho? Njengoba somusukumisa nawe lapha akakuphakame baba uyi-principal ke lo baba. Awuyikhandeli ngani abakho abo-principal? Utshontsha abo-principal abantu uzobaphakamisa. Bafuna uyikhandela abakho principal. Ulindise lo mama uthi kube wawushade nami wawuyoba yimele. Because nakuwe ikhona i-anointing yoku-create what you want. When we started our church, Baba Kutale, there were only 3 cars in our church. And I'm glad to say even mine was not there. Njengoba ngisazi intathi imoto masiqala iminisini neyami yayingekho ngoba nami ngangingenayo. Kodwa today online beyimoto and akusiyo imoto esiyikhiphe kwezinye indawo sazoyifaka la. Iy'moto ey'zalwe la ngoba labantu abala balinde idestiny yabo ukuthi izinto zabo zingekho. Bese lebandla liyaphakama liphakama ngalokho uNkulunkulu akwenze wakwenza bayibona ukuthi bangafinyelela kulo. Amen. Praise the Lord. Now bomama mabahle nani bomakoti abasebasha la emshadweni uzela ukuzolekelela. Kunzima ukulekelela umuntu ungamazi ukuthi umbono wakho uyini. Ingakho sister into enkulu efuna uyibuza ubrother mayethi yakushada more than ukuthi sohlalaphi kanjani. Ufuna umbuzo ukuthi siyaphi. Where are we going? Ngoba angifuni ukuhamba nomuntu ongayindawo. Ngamhlanje ushada nomuntu odinga izingane. Emva kweingane Aphelile. khona mayengaveli ke lezo ingane. Mhlawumbe kusekudeni lokuthi sithi emva kwazo mhlawumbe naye engaveli uyoba isisulu sokuthukwa imihla namalanga umuntu ehlenyuka nawe ekambisa kuma-gynecologist ngoba ukushadela ukuthi uma wakho ufuna abazukulu hhayi ngoba ekuqala ukushadela uma wakho ufuna ukuzalelwa iy'ngane eziwu-8 ngo-2012 i-cost of living i-too high. manje akho umuntu apha iy'ngane eziwu-8 awunamasimu lapho yokuyidlisa kule y'ngane eziwu-8 ngoba iy'ngane efuna ziyongena i-university. Kwaku-right kudala koma wethu nobaba wethu ababengavali bengajovi bazala iy'ngane bazibayicanga amagama ukuthi uvelephi ngoba bezithi kuphelile nawe uvelephi lo. It was okay then. Hayi namhlanje. Ayekho umuntu efuna kushada
kahle ngoba ufuna ukuyoshayina ngawe bangani bakhe, ufuna ukuyoshayina ngawe ey'ndaweni ayihambayo. Umuntu must marry you for the right reason, ukuthi ngifuna ukungena nawe enkonzweni uNkulunkulu angibizele yona. Because wonke umuntu une-assignment yakhe la emhlabeni. Praise the Lord. And the Bible says ke ngale sengiyekela lithi iBhayibheli, bafazi thobelani amadoda enu kube ngathi kukuyo inkosi. Baba, as a marriage officer nomuntu ohlala isikhathi eside ngisiza abantu abazoshada nabashadile, I've realized ukuthi imistake enkulu ebandleni likaJesu ngivumele ngisho vele. One, ile ndlela esishada ngayo iyahlupha le ndlela esishada ngayo la ekusindisweni, leyo kuthatha umuntu by faith. Kuthatha umuntu by ngombone kule khwayeni bese dawo uyakholwa lo mzali. Iyahlupha ngoba yikho ubona i-divorce nathi yinde kangaka, because abantu abaqala bahlala phansi bayarealize ukuthi le nto engangiyibona esontweni akusiyo le manje sengiyona. Lo muntu akakholwa akaze aqala uthunga ngisho inhlamba. Iyahlupha kodwa-ke ngeke senze lutho, siyakholwa inkosi Jesu vele olungileyo uyophila ngokukholwa. Number 2, asinawo ama-examples omshado, because most of the people badesigner imishado yabo bebheke imishado yabanye. Ningizwe bathandekayo, azasho ukuthi awubheke osibani bayathuthuka empilweni, asithuthuke thina. Uthola ukuthi sekune-stress kulo mshado ngoba labantu abakulo mshado abana-vision ngomshado wabo. Babuka abanye ukuthi bathenge imoto entsha, bangabuke yabo ibudget ukuthi iyavuma na ukuthi bangathenga imoto. Akasalali-ke lo mntana abantu, uyakhuluma lo muntu endlebeni. Uthola ukuthi abantu bakhonza nje bavele ngamazinyo ey'kweletini, bakha impilo yabanye abantu bengalandeli impilo yabo. Zimbili izinto engicabanga ukuthi zenze imishado yoma wethu nobaba wethu yama kwaze kwamanje. One, ukuthi abashadeli izinto, bashade ngoba bethanda abalingani babo, babathanda besegoli besele enquthu, bebuye emva kwey'nyanga eziwu-6. Futhi abantu abaselapha basenje besele ukuzala, baselapha bayalima, baselapha bayasebenza ngoba bamfundile uProverbs 31 ukuthi umshado is not about what the man is doing, it's about what the woman is doing. Ngoba uProverbs 31 mawumfunda a virtuous woman akukhulunywa lutho ngalo yababa Ntuma, kuze kuyofika evesini lokugcina kukhulunywa ngalo mama. Ubona insima ayithele, abantwana bakho bathungela amajesi, uyavuka ekuseni isibani sakhe sicishe egcineni, yilo mama yedwa nje kukhulunywa ngayo. Lo baba nakavela uvela sekuthiwa indoda yakhe iyadunyiswa emasamweni ngenxa yenkosikazi eyiganileyo. Lo baba uvela nje sekuzwakala ukuthi sowuze wahlonipheka ngenxa yenkosikazi ayiganileyo. Namhlanje amadoda aneyistress ngenxa yamakhosikazi awaganileyo. Ngamakhosikazi azogoqa izandla azoba homedeni, ithi ifika nje ifuna ukuqashela umuntu owashayo. Ingena nje ngakho konke ifuna u-anti. Nale ndoda ayikho healthy ngoba idlu instant porridge, instant coffee, umuntu ovilapha ngisho ukwenza ama-chips uthenga omakheni, athenga amazambane angawazi nokuthi avunwa nini, aqothwa nini. Yonke into yakhona ihleli koplastiki, i-deep freeze imnyama woplastiki. Uma indoda ithi ilambile kuphoswa uplastiki kuphonswa ku-microwave 1 minute, dlana baba thela itomato sekulungile sekule. Indoda nje mayike yadujeqe nenyama ikhumbula uma wayo ngoba lo muntu akanasikhathi ubhizi ngecareer. Ubhizi ngecareer udinga ikhareer akanasikhathi. Indoda yakhona ukuthi ikhipha ku-microwave
akanasikhathi ngisho sokuyiseva ngoba ubhizi umthetho uyasebenza nami ngiyasebenza mawufuna into yokwenza leyo nto mqhashi mina awumshadelanga ukuthi ngibe yi-waitress yakho wamshadela ukuthi ngibe yinkosikazi yakho eyenzani eyenzani ngoba nemishado yethu i-complicated omama nanamhlanje basathi kobaba bethu baba thina imishado yethu sithi singena nje umuntu ebekubiza ngegama ngathi nanifunda nayo isikole namhlanje sikuma-ministries la indoda ifiwe ebandleni ihlonishwa abantu abadala beyihlonipha njengendoda kaNkulunkulu bayafika omama abadala abanganizali ngisho ukunizala abadala ngendlela emangasayo bazohlonipha indoda kaNkulunkulu bafike emishini bazofuna indoda kaNkulunkulu bathola intombazane encane ekhuliswe umshado ayikwazi ngisho ukuhlonipha abantu abadala babiza ngamagama ngoba iwumampastor iwumem bayafika ukhona yini ubaba umemeza kakhulu wethemba nanko mama bayafuna wethemba akungabamangalo mama abadala thina sibadala sibona ugcobo kulomfana akalingani ngisho nabantwana esibazalayo kodwa simbiza ngobaba ngoba uyazala ngezwe lokho omganileyo akayiboni into esiyibonayo ngoba ngeke iqala ukuyohlonishwa ebandleni ingahlonishwanga ekhaya uqobo lwayo ngeke lwayosebenza etendeni lungasebenzanga ekhaya funa wazi ukuthi I'm not just married to any man but I'm married to an anointed man of God. Amen. And indoda-ke ayigcotshwanga ngoba iwumfundisi indoda igcotshiwe noma ngabe iphuza utshwala igcotshiwe noma ngabe ayazani noJesu igcotshiwe wathi uNkulunkulu inhloko angithi ngishumayela kahle la iGoli la kuno 50-50 khona kulinganwa hayi la ezwini akulinganwa indoda inhloko imishado yethu ayisebenzi nje ngoba senza izinto esingabizelwanga ukuzenza. Amen. Sengiyaqeda ngiyaxolisa baba lithi vesi bafazi ake sisho yenza kanjani obani yazi lento kodwa mina ngazi noma izwakalini abathobi abantu bafundisi abathobi abantu kubafundisi abakwazi ngisho ukukhuluma nabo bemile baze bagqoke kodwa manje ivesi alithi thobelani amadoda abantu lithi thobelani amadoda eyakhe indoda uma ekhuluma nayo uzayikhomba phela umfundisi indoda yomuntu awukwazi ukuzothobela indoda yomuntu ungakayithobeli indoda yakho azathi mekhona umfundisi emzini wakhe evakashile isikhipha indoda yalo mame iyokufaka emotweni ikulayeze impela usungena ithi baba ungaphinde ubuye mina ngoba uma ukhona imnandi impatho yana ngoba nalokudle sikudla usiyaqala nje ungahle ubuye mina futhi nalezitsha selokusagcina siyibona ihleli lapha ayiphula ungahle ubuye mina mhlawumbe nongabuya le ndlela esiphatheke ngayo namhlanje singaphinde siphatheke ngayo ngoba lezandla umuntu ayikhipha pastor akakaze azikhiphe kumyeni wakhe owathumela abakhongi bamesangweni besiswa ilanga bedelelo bangena endlini bakhipha imvula mlomo bakhipha isetamthini bakhipha ingaqhamazinyo bakhipha isikhwehlelo bakhipha inkomo yokucela bakhipha inkomo zabakhwenyana bakhipha inkomo kamama bakhipha inkomo kababa bakhipha inkomo zefenisha bakhipha imvala masonto uyabona sapho umsebenzi yazi inkomo engiyibalayo zingaphi Because this incoming in Bala was in that Joe 10,000 down to Quebec. Chobelana Mashota Now, about to get Joan it ends in Shadow if it's because people are looking at Shadow in Yabanyabat. Katabanya by a pretender, and Abonagana Bay. Now, Katifuna's baby. Bishop Muzim Shato Yeti Pumele in a divest Bishogash.
Mabutshane nobaba wami. Lithi bafazi thobelana amadoda enu kube ngazothi kukuyo inkosi. Now isimple kabi leyo. Ubheke ukuthi wenza njani mawuze enkosini leyo oyikhonzayo. Bese uthatha le attitude oya ngayo enkosini oyikhonzayo uya ngayo kumyeni wakho. That's what the scripture say. Bese ithi madoda thandani omkeni njengoba uKristu alithanda iba. Na awudingi ukuyobona ukuthi lo yankosikazi bamthengela amaflower. Amakhosikazi awafani. Uyabona nje bekuthiwa besokhuluma iqiniso makama nale incwadi ungayifunda uyifunde esingasebenzi wazasingabhalelwanga umngane. Ngisho le incwadi ezithi 10 steps, 5 steps, how to have a good marriage overnight. Phela wena uhlelanga nesitinda uhleli nomuntu ophendulayo. Lesikhathi umthatha niphakanyiswa umuzo lokho ethi yebo brother. Yebo brother. Wazi nawe wacabanga ukuthi kushuthi impilo yakhe yonke uyichitha ethi yebo brother. Kanti umuntu nenkani nayo. Futhi akavumi zonke izinto. Uke uthi siyale athaba. Uma ngawuba befisa yena ukuyale angakaqhubeka. Mina ngiyangana. Umuntu enelungelo lakhe ngoba nawe uvuma zonke izinto. Khona izinto ongazenziyo. Na ukudiscover lokho sowuhleli naye. Yingakho leka amafundana angayivumi. Ngoba ukufundana kuyahlupha ngoba uzosuka ufike kulama chapter ongawathathi. Ubone ukuthi makube kunama chapter nje ayikhona angihlele. Manje kungcono lama chapter uyabona phambili. Ngoba njengobaba noma behleli la akusiyo ukuthi it's been rosy all the way. Mina bazana ngifuna isifakaza amanga ukuthi njengoba nisibona sila asikaze sixabana. Phela ukuxabana akusikho kuma eringini sishayana ngeyingqini. Ukuxabana ukuphambana kwembono. Ungathi imbono iphambana nize enkonzweni niza kunibele enkonzweni. Nize enkonzweni iphambana imbono nizongena endlini engcwele. Wena uthi ngolesithathu athi mama ngolesibili. Ningene enkonzweni niphambene akusho ukuthi senixabene kuphambana ini bathandekayo. Anisiwa amawele namawele ayaphambana. Anizalwa ndawonye. Kodwa we learn to compromise for each other ngoba siyathandana. Elithi iBhayibheli uthando lusibekela inqwaba yezono. Zikhona izono kodwa uthando lwenza izono. Abanye abantu abathi singeke ngiyimeli nonsense nje wena uyimele ngoba le nonsense abayibonayo nonsense kakhulu kubo ngoba kude. Wena ngoba ulapha uyathanda awuyiboni ngalendlela bona abayibona ngayo because uthando lwenza izinto ezibonakala difficult. Zingabi as difficult as they look because wena ubona ngamehlo othando hayi ngamehlo enyama. Praise the Lord. Now ngifuna sibambe nje lokho. iBhayibheli alisho ukuthi makhosikazi thandani abayeni. Alisho. Kukanye nje lalisho khona. Futhi mawufunda kahle it's more than 4 times iBhayibheli lo lithi madoda thandani omkeni ngoba ukuthanda lokho akuyona into elula. Ukuthanda inkosikazi akuyona into elula ngoba ichannel uNkulunkulu ayenzile ningizwe kahle. Ichannel uNkulunkulu ayenzile usidesign eso. Umuntu wesilisa ukholiswa ukubona. Umuntu wesifazana ukholiswa ukuzwa. Manje amadoda cishe nje wonke akusi culture yamadoda ukujwayela ukuphinda into eyodwa kaningi. Uba mabutshana nje behleli noma manje safuna lokho emtshela ukuthi uyamthanda na after 40 years. Uthola ukuthi ke manje ushade nothwala umZulu. umZulu abethi akazwani nokuphinda into eyodwa. Usawathe baba kodwa usangithanda yini? Ukhiphele ngaphandle athi woza. Yini le? iMercedes baba. Usangibuza ukuthi ngiyakuthanda uhamba ngeMercedes. Wozala. Yini le obhekele listairs. Usangibuza ukuthi ngiyakuthanda. Usho ukuthi kuba ngisakuthanda ngabe usasela. Ushuthi ngabe cha ngibuza nje into elula edinga impendulo elula kodwa iculture ibophila indoda ayikhona ukukhipha into efunishi. Manje la ekuthandeni inkonzo enelula kodwa sibizelwe kuyo bobaba. Ebengicela yonke indoda la namhlanje masiphuma bobaba abathandekayo nabadala uphinde uyosho
ngoba noma isalukazi sekuyisalukazi umushinto wake wayisha ebusheni usibona simoyizela kade sithi sikwenzela isibindi ubone sesijika siyoqala phansi sipheke inyama ngoba lento oyishoyo yenza sikhuthane ukuthi noma ngabe semshobene usangithanda. Amen. Praise the Lord. Amen. Ukuthanda inkosikazi akulula. Ningi zathi nangithi akulula angisho ukuthi kunzima. But I'm saying kuyinkonzo odinga uyicultivate each day. Because inkosikazi ifika igqoke uyibuke. Ifika iyibuke esibukweni. Iphenduka iyibuke ebathroom, iyibuke ekamereni, iyibuke esitting room. Mayiqeda ize kuwe. Ifuna nawe uyitshela ukuthi uyibona injani. And uhambo lakho luzuba mnandi nangabe ungasho ukuthi ngani uhlala umuhle nsuku zonke. Hayi, ngoba njengoba ihlobisa nje ayihlobiseli nabe yakubo. Ihlobisela lo ehamba naye. Ayikho into elimazi inkosikazi njengokufika phambili bayibabaza abantu lo ehamba naye akababazi. Lokho ethi ngosinakuthanda ngakutshela ngathi umuhle nangefike endlule nangesikhathi kubekwa umbheki ngakutshela ukuthi umuhle mayefuna ngilokhu ngisho into eyodwa yebo leyo nto eyodwa khona into eyenzayo ke. Praise the Lord. Kunjalo mama namhlanje umuhle inkosi ayisibusise. Thina sithi ngesizulu yiqala ukuncoma inkosikazi yomuntu. Awuyincomi inkosikazi yomuntu ngobuhle ngoba inomuntu wayo oyincomayo kanti ayinaye uthula uthexwaka lo yehleli naye. Praise the Lord. Yilezo zinto ezizosimisa abathandekayo when we know our duty. Manje siphila ku-21st century la amakhosikazi esukile khona ekuthobeleni amadoda abhiza athanda amadoda. Ingakho kuxubela ubendle nje nxa wenza into ongazange wabizelwa yona wena yakho inkonzo ukuthoba ngoba noma indoda ungayithanda kangakanani uma ungayithobeli awukakayifinyeleli. Noma inkosikazi ungayithengela izinto ezinhle kangakanani uma ungakayithandi awukakayifinyeleli ngoba umbhalo uthi thandani awuthi bathengeleni izinto. Uma uthenga izinto wakha nje ibonus ngaphezulu kwento eyibonayo ngoba uthando ufuna lizwakale, uthando lubonakala. Noma indoda ungayithanda kangakanani uyifonele ekuseni ukuthi unjani honey ufike kahle emsebenzini alright baby kulungile babakhe alright baby kunjani baby alright unjani. As long as ungayithobeli noma ungayiphekela kamnandi noma ungayayinela kamnandi ngoba indoda ayineliswa ukupheka nasenandosi bayapheka. Indoda ayineliswa ukayina naselondi bayayina. Indoda ineliswa umuntu oyithobelayo oyenza izizwe ukuthi ngiyinkosi ekhaya lakho. Praise the Lord. Inkosi ekhaya lami. Noma ngasahlonishwanga kwezinye indawo anginamsebenzi kodwa ekhaya lami ngiyahlonishwa indawo yami ngiyanikeza. That will make our marriage work bathandekayo. Noma ungamfundi u20 steps uyabona nje usukela inkosikazi engesiye umlungu uyiphathela ibloom namabloom makama dayiswa la emarobotini uthengisa imfumba yamabloom ngoba ithe incwadi buy her a bunch of roses. Step number 1. Uwe lo uyangena ntambama uphethe imfumba yamaflower. How are you baby? Nanka amaflower. Ibonge inkosikazi ngiyabonga. Iwathatha wabeke phezu kwetafula. How can you put them in a vase? Ngisazoyibheka. Uyazi nje wayibona ngathi ayijabule nje. Enhlizweni ayibuza kumalini lamaflower. Yazi kube lo muntu udle KFC wangiphathela i-streetwise. Nangisuthi manje. Nangisuthi kabi manje. Ukuthi umuntu angahamba ayothenga imfumba yamaflower azobe ebonile kusasa. Ngabe umuntu ungiphathele ama-ribs nje ngayidlela ngabe ngiyabhodla manje. Noma nkosikazi awadizayinekanga ngifana. Lengathi ibhalwe umlungu athi mayenika iflower alokhu ahambela hogela. It smells nice. It smells nice. No, iflower ishiye phezu kwetafula from the table to the bin.
kanti uma uthenga i-KFC ngabe ingene eswini sakhe walokho eyibrush ethi ngiyabonga baba ngiyabonga funa wazi ukuthi lo hleli naye uye yini lo bhalwe ebhukwini ngoba awunasidingo sokusitadisha umuntu osebhukwini unesidingo sokusitadisha lo ohleli naye ihlazo kabi ushada nomuntu for 5 years ulokhu ungayazi ukuthi into omphakela yona akayithandi for 5 years uhleli nomuntu lokhu umphakela imesha akayifuni nokuthi ayibone uyidla ngoba uyakubekezelela awukwazi ukuhlala nomuntu for 5 years awukakamazi into ayithandayo nangayithandi ngoba njengoba senginabantwana nje sekuwena ofuna ukutshela abantu athi lento eniyenzayo kubabweni akayithandwa ngiyamazi babweni. Praise the Lord. Umsebenzi wethu kwazana njengabantu abandawonye. Inkosi ayisibusize. Ngishiloke ngathi baba angeke nginiluleke. Ngisiza nje abazalwane. Njengoba namhlanje size emcimbini womshado ngoba boJohane bona nihle bashumayela nani. Ngithi ngoba umcimbi unje besibeke lezo zinto ezizokwenza sibe successful. Kodwa ke kakhulu bathandekayo umshado yinkonzo. Cela ukugcina ngalelosi. Umshado yini? Inkonzo ingaka akusinombani oshadayo. Khona abantu abafisayo ukushada bangalobola ngisho abayini. Kodwa akwenzeki. Umshado inkonzo kaNkulunkulu. Manje mawungena kuwo focusa kakhulu kuloya ongumnikazi womshado ngoba nguye owabona isidingo wathi akukuhle. Awenzi kahle phela ngoba lo sahleli nayo usabona. Wenza noma ngabe lo hleli naye akaboni. Usuwenza kulo okubizele kule nkonzo. Ukuthi na ubuyela kuye uyopresent icase yakho kube wena uye wenza kahle iphathi yenkonzo ngoba ukuthi uhleli nomuntu ongaboni ayikusinto uzowenzani ngaleyo ngoba usabathe uthatha amabhuku uyafunda bathi make him a candlelight dinner. Ushayise early emsebenzini ucela ukuphuma ngo-12 upheke ucishe ogesi khanyisa amakhandlela ubeke izitsha zakho president owayithenga ngezikweletu wazi wayiqeda ka-table sharp khipha izitsha zakho ubeke la thothi ushade nomuntu phaqha athi bethu uyangena nje mina ngikwenze nje la kunagesi kwakhayisa bakhandlela akaboni kwakona awudiki bali wena wenza inkonzo yakho. Praise the Lord. Ngicela ubaba ahlale ngapha umoya nobehlezi nje ukuthi unolaka ayibabi perfect le self service umuntu mayiphakela kwenze njalo konke ukudla okungaka sokudla namhlanje ngoba nihlayeni ngiphakela ngoba abafanana abantu bese uyabona ukuthi lamabhuku akusizo zonke izinto ayishoyo ezisebenzayo la into ongazenzela ukuthi uhlale nalo muntu ukhulume naye umbuze uthandane ukuze wenze into umuntu kanjani bathandekayo ayithandane hayi ocabanga ukuthi uyayithanda. Praise the Lord. Then imishado yethu izona but above everything umshado kaNkulunkulu ngeke ungene kungenathixo ngeke ungene kungenathixo uyogcina wehlele encane uyofuna omunye umama abathi uyakwazi ukuba umshado akubophela indoda ayibambe indoda ilunge indoda izwe ngawe and ayivinyanyisa leyo nto leyo yokuyofuna umuntu azokuqinisela ngoba le mithi le elungisa amadoda iyamosha ngoba angazi ukuthi bayeqisa oranjani ngoba yonke indoda elungisiwe angayibona nje indoda elungiswa kuphelele la lo muntu bekayifuna khona uyithola indoda beyiphapheme nje seyapha ijika indoda nithi uyifaka ubheka mina ijika indoda ikubuze yonke into manje ikubuze uzunyanya mama ngaqoka elibhuluko number 2 iyekela umsebenzi onke
amadoda alungisiwe ayekela umsebenzi ahlale eduzane kwesitofu azobheka wena yozunyani ukuthi ngaye ngayibulane yazi wayengqone esabheka hayi njengoba esenje manje useyingqala and ishwa uma indoda uke wayilungisa awukho umuthi wokuyilungisisa ilula seyinjalo uhleli nememe uyoyenza njani tshela emakhaya ukuthi kuyenzeka emshadweni kuyakhoneka emshadweni futhi kumnandi emshadweni angithi tharodo kwesikhashana igravel emva kwalokho kodwa nje kunjani bathandekayo kumnandi zikhona lezo insuku kodwa wazi ukuthi noma ngikwatile kodwa ngihleli nomuntu enginjani bathandekayo engimthandayo nethi ungakwati kuze kushone ilanga ngoba ivesi alivumi cela nime ngeenyawo baba noma leli thuba niyasizakala kodwa bazali noma ngichithele isikhathi baba angeke ngithi-ke ngaleli yalanga what cela nisondezele imic angeke ngithi ngaleli yalanga what kodwa ngoba ngiphethe ngizocela ukuthi umkhwenyana nomakoti babukane ngicela umkhwenyana nomakoti benze njani bathandekayo wena osemkipitweni yili thuba lokuthi uma uhamba naye lo muntu ekhona umtshele ukuthi ngiyayithanda leya mama umtshela nobabili uvuka ngolala namhlanje ungamtshela nje ukuthi hey umfundisi uthi ngikutshela ukuthi leya nto ngiyayithanda wagcina ngokuvela awusaqhubeki manje sesina 3 yengane wagcina uzophela leli thuba sonikeza baba usho lokho kusenhlizweni yakho kumama after 40 years ngoba abaningi uma benganikezwe ithuba lesibili lokushada angeke basathatha laba ababeshade nabo bangayothatha abanye manje namhlanje sikunika ithuba lokuthi umtshele umama ukuthi njengoba sengiphinde ngikushada futhi ngathi ngiyakuthatha namhlanje ngisathi ngiyakuthatha hayi ake silalele njengomazwi omfundisi ozulu okay on a more serious note honey I just love you know and ngiyabonga ukuthi 40 years ago ngakhuluma amagama ngiyakthanda and I haven't changed after 40 years and the more iminyaka iqhubeka njengewine bathi the more iminyaka iqhubeka iwine yaba mnandi udla ngaphambili so I can say the same words you're getting better every day and I wish kube kanjena uzofika egcineni impilo yethu siphelekezelana the journey has been long inamakinqikinqi but you stood by my side and I just wish you could do the same for the rest of our lives. God bless you. haleluya nani bazalwane niyabona ukuthi umama wayengeke adabule ichanga umfundisi mawa you can ngithanda ukuthi ngibingelele bonke abazalwane ngegama likaJesu amen ngithanda ukuthi ngibonge uNkulunkulu kuleli thuba lokuthi sivuselele umshado nomlingani wami amen ngithanda ukuthi ngisho ukuthi ngisazimisele futhi ukuthi ngiqhubeke naye ekhayeni lami uNkulunkulu wasibusisa-ke futhi nangabantwana kodwa ngiyakholwa ukuthi abantwana babona isibonelo esihle somshado amen ukuthi ubaba uphatha kanjani unkosikazi wakhe nokuthi unkosikazi uphatha kanjani indoda yakhe amen
ngakho-ke ngithanda ukusho ukuthi sisaqhubeka kulolu hambo lomshado uNkulunkulu uzosigcina ezintweni zonke futhi ngibonga ukuthi sinqobile okuningi bazalwane. Ngakho-ke ngithanda ukuthi ngimbonge uNkulunkulu nokuthi nje sivuselele umshado ngibona silokhu sibahle njalo bazalwane. Praise the Lord. Ababa abanikizelayo bathandekayo. Oh madoda. Mnalinda. Ngicela leli thuba abaphethe indandathu. Ngoba kuyashada. Kena kathumshado nomshado. Ngicela abaphethe indandathu abaphethe izinto ezicwebezelayo ehamba kahle. Basondela. Ngazi noma beza ngengoma noma beza ngani. Kodwa nginayo mina ingoma engingayicula. Ngesikhathi bese inkosi ayisibusisi. Eloi, Eloi, Baba, umshiye nani? Eloi, Eloi, o Baba wami, umshiye nani? Eloi, Eloi, Baba wami. Mina bengithi abantu masebegugile zonke izinto ziyaguga kodwa sizwile ukuthi the more iwayini kuhamba iminyaka liba stronger and sweeter khona izinto ezinhle la uthi ubalile omunye ugogo lapha ephepheni ayifake wena umuntu wecamera lento nakezwa kuthiwa uZuma uyashada wathi uZuma yazi uyadelela sekangaze ashada kwesi7 ingakashadi nakayi1 Praise the Lord. Manje namhlanje sishadisa okwesibili kodwa sishadisa bona labo bantu inkosi ayisibusisi ayikhona izinto ezinhle bazalwane ngicabanga ukuthi nginalo ilungelo lokufuna lokwenzani bathandayo lokuvula nazi indandathu ezinhle ezinjani bathandekayo kube nguwena nangiyaleliza bangibona into enhle manje kunomama la eduze kwami cabanga ukuthi okwala ekhaya unomlayeza uphathisiwe ngalezi ndandathu shisa mama Ke dumedisa phuthego ya modimo ka lebitso la Jesu amen nna ke romilwe ke phuthego ya Wela Life ya mo Katlegong gore ke fetiše molaetša wa gore ba kgopela gore mme le ntate ba hlobole direne tšela tša bona ba tsentšhetše diso yebo siye Khanani ake nishayeleni isigijimise bandezana ayikho into usathane azithembe ngayo njengokulwisa imishado yabangcwele baba uNhlapho ngicela uzothandaza ukhulekele le indandathu umfundisi uNhlapho ngicela uzothandaza baba sikhulekele le indandathu abayokhuleke amen bayakusindisa Baba,
besamile abantwana bakho phambi kwethu Precious singofakazi Jesus. uhambo abalihambile belungelula Oh, Jesus. athi umhlabeleli uma sibheke emuva babongcwele ngabasifinyelelanga lapho besingenawo ohambe nabo sibonga ukuthi uhambe nabo babongcwele nakamaringi ayaphindwa futhi ayafakwa kulolu suku sibonga baba ukuthi akupheleli lolu suku Oh, Jesus. isaqhubeka indlela babusise baba ohambeni abasazohamba nanti ibandla Nkosi yami abahamba phambi kwalo Oh, Jesus. ubenze baba isibonelo Elabosha. babongcwele siyabonga nangezwi lakho osukhulumile ngalo usikhombise ukuthi ushado uvela kuwe nampa Nkosi yami abantu abasha esiphila nabo kule minyaka esiphila kuyo sitha usathane uyalwa nabo siyamhaklima kuwe ukuthi sitha Sathane awunasabela endlini Ngegama likaJesu. awungcwele kusisenazicelo yakho lencekazi yakho egameni likaJesu cela konke egameni lamandla ngeNkosi yethu Jesu Kristu amen. Mkhwenyana ngoba vele indaba iqhala bakhwenyana sekuyinamhlanje nje lapha intombi iboniswa khona obrother kodwa ngezikhathi zoba kumabutshane kwakuba obrother baboniswa osister ngiyacabanga ukuthi ubaba kunamazwi afuna ukuwabeka esafaka indandatho Nkosikazi ngale ndandatho enza kufaka yona umkhuleko wami ukuthi uthando lwethu lwasiqhuba for the past 40 years luqhubeke God willing another 40 years more. amen libongwe labantu Camera there. alike emhlabeni alikho yedwa libongwe libongwe lona alikigama alikho mama nangu baba uthi uyakuthatha ziphendulele mama ngale ndandatho engizoyifaka ubaba asisabasho kangaka bohane ngoba sesinabantwana ngifisa ukuthi-ke uNkulunkulu asigcine siqhubeke ngeminyaka sikhule sibe badala njengabazali bethu sabona isibonelo esihle bethandana noma sebebadala so-ke nathi ngicela ukuthi sisayihamba le jeni yomshado uNkulunkulu asisize sibe isibonelo esihle kubo bonke abazalwane abasaziyo amen Batsama ya liruna. Batsama. Yabo. Batsama ya liruna. Batsama.
mase kuphela uhani bathi indlela nayo seyibayinde bayancipha bohani umuntu abe ubaba kasesi naka mawasha kukhazimlayo zama yanibona ngumzulu mina kodwa ngicabanga ukuthi mawuthi wahamba nabo kuthiwa wathama yalibona sho njalo asingathi-ke wathama liruna ngoba singekho asithi wathama yalibona kwi-40 years amen wathama yalibona ngenhlonipho enkulu angeke ngithi ngiyanithulela ubaba wethu nomama wethu inkosi ayisibusisi khona ngizocela bonke abafundisi abakhona sisondele ukuzobonga uNkulunkulu ngalabazalwane nala kulo 40 years siyamdinga uNkulunkulu ukuqhubeka nabo uthi ubaba God willing inkosi ayisibusisi cela sisondele nje obaba befundisi sisondele kuleli thuba sizokhuleka egameni lenkosi cela ibandla lime ngeenyawo. You are great. You do miracles so great. There is no one else like you. There is no one. There is no one else like you. Oh, Baba, besa sondela. Thank you, Lord. Ibandla lule izandla. Let us stretch our hands unto them. Ngoba abadala bakhona bangasondela ukubeka izandla phezu kwabo. Fundisa amagama ucela uthandaze la empopeni. Ngesikhathi esikhuleka. Hallelujah.
manako sikwatama phambi kwalo ngoma liyasisindisa baba haleluya Yesu haliko ikama hao elika Jesu logo tua hallelujah uphakeme baba